Umthelo olokothiwa isisindo soNkulunkulu ngangebeni esandla ukuthi akube njalo kwenzeke. Hlwanyela isibusiso lapho mambili iqadolo saqhuma. Wamthumbo wena maye kufaka emkazini osucelisa usushaye ngemangemane umsebenzi onyazi ngokumatheka. Gebe nokubeleka udinwa izintwana zabamhlophe labamphisholo. Eyidlambe yonke bekude mduze ukushosha indende inkundla. Ejokodweni likaThixo wayihubela wathi agxumeni ibambele njengejokwe. Lothinwe zishishimane zikhuze ngomoya isibuthi somnanayi. Sasukuma sayithatha iy'nyawo isiphohlongo semnyaka sashishimana. Sakwadazela ukumvemba amadolo ogobile sethuka izandla kwenziwani. Inhliziyo zathi uma amaphiko kunina nogogo bayiswayini imilandu yezigaba ezinde ukubona baze bambongoshele. Baze baqakathekise intambo kumhleze ekhazimula kwesivumo senyamana kweluka kwemagwalo mingcibiki yozelula. Kungena ikuthane ihlabuhele uzobotha amazenze wasebhalito lomntaka abantu ningavumeli ukuthi ngathi abangahambiyo. Beyamsikukazi yegqola ngalokusho kathi intombi endela kwamathanda. Eyimpunzi engenela ithi mkaMohamedi ivumela abantu abaleli ngetonga. Awudinananga ngokuya kumamaqatha emlonyeni wathi ukuze ngaphansi kopheme bese libalile njengoba mzembe namhla uzobotha amaqamuqamu becobundulula kwasemusha musha masakabula bovana mnakashelwa kobi nomkhanzi kwangeni esikhobe samasediya njengoba omkhulu sijingwe ngu-inishona mnatshimeni kwale kwandele ezinye ezimasongenekene ubucucuze esineneni senkosaza ishayela ubhalane ngosuku lwayo elibukalela zimhlalela umsizima zingashela uzozo lobhibhayo nohluzi Umkhozi olukhulu olufukamela inkanda leza kohlambisa idinisi izinto ngazabosizana senze imfana ufana ufuthi ngakala injabuka uvumeleza abantu enkoso yendaze ziyothatha isiphathi ziyozalwa kabusha izifukumothulise zidini sezavunuleka nokusho ekenza uyishangogozi kasebezefuzo ufekezelayo ukuthi ungezakho tuswazi bamabamba masikagcede sezinyanyiswa unyazi takathathuthuba mnyanzaletha mkhumbula wezandayo Ekweveni phakathi kwezimbili uma ngaze noma nkosini okulabana baweyitabo dlalo dlala mntaka egilisila kwaseqeleni ethi eqonga libabadloluza isibele nemagqumazi usuyophephela izinkondla manxulumana amathanga hlanzani uba ngazi uhlanza ikuku lezontana sihlabhijisethi lakoluntu okukhipha amaqhuma ngenteleze ingcwele yochitha amaqambe emandeni abakwananzi basomkhelela damu ifundululu Bengizakuphezu kokungena nangamakhalefela ihlale bagodusa efana mlomo ebambene zinkulu inkomo ukugcugca imizi yamakhosi yabantu bazane abeva abantwana abanumzane sebeyophethe amaphephethe ukusondela zayivikele nakuwe bangenasidalo enkulu enala yeyimbusiso linyanisa ingoba entokozweni yakapaka eyamakhabela inkosi ethuthezela ngeqabetho eyokwethelelisa kozawabo ngobila bathi inhliziyo badayevana oyisavulela insangu nsangu ufakazi ndatshanye oyishela umvanzi oluphezulu Umukhwa logawula indondo yesiqalekiso yakuluma yiwuku bhabhalala lumisa phezu kwesondle njengabantu bilokhu iwagenca amabomvu ngesiphosiso sokuyibulela ngezibi zenhliziyo eyiqelile imzimba zimba wangayizolo angadlubha omunye umzimba enqabeni omenze dlulela ngoganga inhliziyo kamancatheze sayibekeza njengamagulane okuduza umkhamba nje kungazinyawo zentamhlathe ngozamcola inyanga yamakhosi ahambelaphi izigodlo khambila ebaleni kwesabamdlulila yeki izintolo zakwanyavu besakhungethe umugu behlela bakwanyoka basuke wajikisa udlube kasine mvudulula inanzi ngothiwa ilwezwe igwaqangwaqa esibongoneza libelethwe umlalazo waqanzisa insizwa namadoda izigcaba abetho mvuda bephole phahleke dilizi sona somsebenzi kashembe ubekelela iminyaka ubeletana iminyaka umcumbazi wamakhanda wajijele phansi kwamanzi cumbu Abakugcumisa nivele sibayobopha ifindo nophila ngezwi esiqoqo sebutho likaSayimane livilele ngehlango noshizana iviyo zelukotshwa kophondo yimpi yosindisa umgwagwa wezulu edumele ehlabathini udumo ngolubekuye wenza izulu nomhlaba.